Uzawuzonakala ngempela. Usho mina ongizwe umlando umfaka mchunu phansi emabhukwini enkandla lapho ngiqhamuka khona awusuka madoda untomba semjabulelanga samnqoma ngoba semthanda imvumo mvumone evunyelwe basemelika ngoba ngisho bhamu uyivumile umthakathi obulala insizwa ngekazali ingena izulu fana ugadla kwezami induku uyakwazi ukufika bawushaya inyanga nje uzolasho bani bawushaya isangoma nje uzobhulaphi ungangiqale ngamehlo angibona amazoqobo futhi bangibukeli phansi okuyintambo zecathulo zokushiya icathulo nje ngamasokisi ngithi gabigabi ngeyithende yithi abantu nabalungu bayazi inyanga yemkhosi. Jabula bathandi, ushotina nje, ushotina nyanda yemkhonto nje. Awu suka madoda, ubiza umfaka mkhulu. Abona ukhuzala umfana wasemandaba phansi enkanda, uyafakaza uthi yithi abantu yithi abakhulu. Ayibo. Siyajabula abathandayo, wololo, yelele, wololo. Wojabula abathandayo, wololo, wololo, wololo. Ololo, wajabula Abathandayo, ushotina nje, ushotina nyanda yemkhonto. Wajabula abathandayo, ushotina nje, ushotina nyanda yemkhonto nje. wololo, yelele. Shit. Me. Wojabula abathandayo, wololo, wojabula abathandayo, wololo. Yamemeza indlamleze shimana maqhiza myekeni ngoba lo ntombi seyithathile. Yimi ngukhuzani ngukwakho wasephansi.